Hello everyone. Welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what's happening on Inimba namhlanje mhla 28 May 2025. Yo guys, uqhawekazi akavumanga ukwaliwa Nkosi yami njengoba nje izolo bazi bamtshela ngesingisi ukuthi it's over, but still wavuka wenza ibreakfast as if akukho okwenzekile izolo. Washo khona bakithi ukuthi umenzele ubhekeni akuyinto ayithanda kakhulu phela uma wethu. Lapho uma wethu uvele wathula nje uyaxoxa ukuthi gazi useyahlanya niqhawekazi. Lapho uneme ugeli ngathi akwenzekanga lutho, uyaqhubeka uyasho ukuthi bemkhumbule embhedeni izolo kutheni engazange. Wasithulela nje uma wethu, uyabona nje ukuthi udidwa lento yenziwa uqhawekazi. Waqeda waphaka walethela umuntu wakhe ukudla, wazomcabuza emtshela nendlela amthanda ngayo umawethu. Wathi nje mlomo wami uyobe unakela. Uqhawekazi ulethela umawethu ilantshe emsebenzini. Uyabona bakithi kububazi ngaba akazange alibhadi. Nebala afike esathi uyasho nje ukuthi umenzeleni ngoba nakho engafuni ukuthi alambe. Wavele washintsha ebusweni umawethu. Lapho kugcwele abasebenzi bayambuka. Wambuza ukuthi umthetho wakho kungani ungalaleli elokhu enzisa okwengane. Wathi ethi uyagwajaza bakithi uqhawekazi waphunda futhi wamtshela ukuthi it's over, akahlukane naye phansi. Lapho noZoleka uyababuka vele wathuka if ezwa umawethu etshela uqhawekazi leyo nto. Lapho abanye abasebenzi bayahleka manje bayaqhwebana ngayo. Wavele uZoleka wamemeza umawethu wambizela e-office lakhe. Wathi nje ngena umawethu wathi ngakutshela Zoleka ukuthi phuma kuma-personal issues zami. Wavele wangayinaka leyo Zoleka, washo khona ukuthi enze lento ekubeni amcela kahle ukuthi angamzwisi uqhawekazi ubuhlungu. Wavele wathi umawethu uhlulekile ngoba ubethi uma enoqhawekazi abone uzoleka. Waze washo nokuthi bathanda bobabili, inkinga yakhe kuyamthusa lokho uZoleka. Waze washo ukuthi asazi-ke njengoba uhlukene noqhawekazi shuthi usiluza sobabili. Uqhawekazi ungena endlini kamawethu usathi baby ngikuphathele uma nje ethi nhlanaka ama-suitcase akhe amlinde ngasemnyango. Kwamthusa lokho ukuthi kwenzakalani, kanti kusenjalo kuzongena umawethu ethi uyambuza avele amtshela ukuthi angeke sakwazi ukuhlala naye. Wazikhalela bakithi uqhawekazi ukuthi uzoyaphi ebusuku, kanti kuzongena uZoleka avele azitshele ukuthi uZoleka ufonelwe umawethu kanti akunjalo. Lapho seyakhala bakithi usebuza nokuthi yini lena ayenzile njengoba esemxosha nje and usezowamnika nobuvajini bakhe. But ekugcineni wenza nje. Emva kwalapho waphendukela kuZoleka wathi uyaliqalekisa usuku azalwa ngalo uZoleka. Wadonsa ama-suitcase akhe wagudluza kwasani waphuma. Wasala bakithi uZoleka ekhaya. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye yo.